ngibingelele abantwana abangabafowethu omne abanewethu nodadewethu. Ngibingelele indlunkulu ezalwa zintombi ezingabatwana endlunkulu abangabazabami abakhona nina besilo phakathi kwethu. Ngicela ukuba ngiphakamise izandla futhi ngiphakamise eMkhosini asendlunkulu. Ngiphakamise amakhosi ngingeke ngiwadalule ngamunye. Ngithokozela khona ukuthi amakhosi asendlunkulu yonke imicimbi esithe sabanayo lokhu ibhubesi lebuza amakhosi ahlezi ekhona, amakhosi esizwe. Ngibingelele kakhulu undunankulu wesifundazwe iPhalamende kaZulu Khuzeni ubaba uzikalala. Ngithokoza kakhulu ukuthi ube khona Khuzeni phakathi kwethu. Kusho likhulu ukuthi na siyindlunkulu futhi siyisizwe ukuba khona kwakho. Ngicela ukuthi lapha eMkhosini ke ngiphakamise inkosi Chiliza oyisihlalo samakhosi akwaZulu Natali. Ngingethini noma engekho kodwa phakathi kwethu undunankulu kaZulu umntwana wakwaphinda ngene ubekhuleke kakhulu kumina ukuthi naye ngenxa yokuxakeka kwakhe nemisebenzi yesizwe uthe ngimbingelele kakhulu kunina Zulu. Ngibingelele izimeya ezikhona phakathi kwethu, umhlonishwa ubaba uMdaka. Ngiphakamise izandla futhi kuwena ncanana. Ngithokoza kakhulu. Ngibingelele osomabhizinisi abakhona phakathi kwethu. Ngibingelele abakwa Vodacom enaziyo sebeke beza khona lapha phambili bazozibika ukuthi nabo bakhona babambisene kanye nathi. Ngingazishiyi ezemvelo zibaluleke kakhulu ngoba ziningi izindlela esengizihambe nabezemvelo kusukela ekwakheni umuntu oyindoda oyinsizwa, ngoba sinazo inhlelo zomhlanga esinazo lapha ekhaya, kodwa okuyinsizwa yimasi sakupheka nje ukuthi nakho kungene ohlelweni, ngoba sekubonakele esizweni ukuthi lezi intombi eseyikhulisayo ziya emihlangeni kanjalo kusasa abakhwenyana ekumele ukuthi bethathe lezi intombi uthole ukuthi kabafundisekile kahle ngosiko lokuthi umuntu wesifazane uphathwa kanjani.
ngakho ke ngiyathokoza kakhulu kinina bezemvelo ngoba ngiyakhumbula futhi ngeke ngaba nani endaweni yasehluhluwe la khona sasenza lolo hlelo lokwakha umuntu wesilisa kusukela ebuncaneni bakhe simkhumbuza ukuthi kusasa uzoba indoda kumele ukuthi abe nonkosikazi akwazi ukuthi avikele umndeni wakhe futhi amphathe kahle nowakwakhe. Ngakho ke nina bezemvelo ngithokoza kakhulu ngalezo inhlelo engisebenza nani nokubambisana nami. Ngibingelele futhi ikakhulukazi ihambeli zethu ezisuka kwamanye amazwe okungosibali bethu esithe sakha nabo ubuhlobo obuhle eminyakeni eminingi edlule esibabiza ngosibali bethu. Nina bokunene abaseswatini abaphekezele ofanele aba uNdlunkulu walapha ekhaya, uNdlunkulu kalamakhubu. Ngiphakamise uNdlunkulu kaMayisela Kasolo. Ngiyathokoza kakhulu uNdlunkulu ukubambisana nami eyikhathini eyinzima kangaka. Uhlezi ukhona eduze kwami ukungiduduza nokusho ukuthi uNkulunkulu ukhona. Ngakho ngiyathokoza Ndlunkulu. Ngiyazi lezi inhlelo engikhuluma ngazo zabezemvelo ukuthi sizisebenza kanye nawe